Mighty Jesus. Ah, so Yes, sir. Mighty Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Ah. Thank you, Jesus. Jesus. Yes. Yes. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siseyivala le conference. But ngeke size sikuvale ukukhonza. Engikuzwa enhliziyweni yami ukuthi as we go to our respective places, stay in the zone. Lalelisise kahle ukhuluma nawe, lihloniphe izwi likaMoya Ngcwele. We need a generation khona indawo engangayifunda eBhayibhelini, athi uNkulunkulu, angisazokhuluma naye inceku, athi ngimphile ukungisaba. Ngakufunda ukuthi umuntu ngokwakhe akanakho ukumesaba uNkulunkulu. Kukhulekela ukumesaba uJehova. Ukhule ukuthi Nkosi anginakho ngokwami. Kuyisithelo sakhe sokuhlala kuwe ukumesaba. Singanxusa sithi msabeni Jehova. As long as uxoxelwa ngakho kungaqubuki ngaphakathi. Eish, bazalwane, I want to be done by 1 o'clock. Tshumayela yami namhlanje mfishane kakhulu. Ngijabule ngendlela eyisimanga. Uthi uma uzohlola ebese ashaya impempe uzwakale izwi likhuluma ophahleni. Niyezwa bazalwane? So sometimes ukuzalelwa esimeni sinjalo soku-understand imimoya, singamcabanga nathi ukuthi uNkulunkulu uhlezi u-operate kanjani. Niyezwa bazalwane? Kodwa uNkulunkulu uhlala endaweni ezimbili kuphela. Uhlala endumisweni yabantu bakhe, ebese hlala enhliziyweni yabo. Two places. So manje ke bazalwane, uma eba mningi enhliziyweni yakho, achichime. Ukuchichima kwakhe emningi kuwe yilokho engikuzwayo uma ngimlapha. Hallelujah. Niyezwa bazalwane? Akukho siwushu ushu sivunguvungu somoya ezinidumisa nikhuleka kuye, indumise echichima yena iyazwakala. Ngisho ipraise egitshelwe uye enayo phakathi igcwele i-deliverance, igcwele yonke into esiyidingayo ngoba ukhona ungikhona. Asivule amaBhayibheli ethu. Job chapter 33. Job chapter 33. Ngifuna umntwana ukuba kunyathi mic. Khona i-cordless. Amaxhumano. Okay. Bamnyathi, ngicela uncane inkosi ngokuhlonipha okukhulu. Uzohlala ngapha phambili. Ufuna ozofunda kube audible. Ngisho kwi recording lapha. Zwakala. Siyabonga. Ngitheni ke bazalwane? Job chapter 33. Ngathi verse 1 40 to 18. Ngifuna sizoyifunda ngesiZulu. Sizoyifunda, ufuna kanjani ngesiZulu? Yeah. Bese uzwana uzongifundela ngesiNgisi. Angithi uyayazi version yami engiyithandayo. Hallelujah. Usutholile? From verse 14. Verse 14, yes. Job 33 from verse 14. NgesiZulu. Ngokuba uNkulunkulu ukhuluma kanye, yebo nakabili, umuntu engakunaki. Ephushweni nasembonweni wasebusuku, lapho abantu behlelwe ngubuthongo obunzima, bozela emacansini. Khona uyavula izindlebe zabantu, abeke uphawu ekufundiseni kwabo, ukuze aphambukise umuntu ekwenzeni kwakhe, anqume ukuzidla kumuntu. 18 Unqanda umphefumulo wakhe ekubhujisweni, nokuphila kwakhe ukuba kungachithwa ngomkhonto. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Yes Lord. LikaJesu Kristu namandla. Baba ongcwele, izwi lakho liphilile lingamandla. Baba uthona amandla onke, khuluma ngalo Nkosi yezulu enhliziyweni zethu. Okhupha yonke inkosi namandla onke impilo yethu ngalo. Uqinise nenceku yakhe isambile phambili egameni likaJesu. Amen. Bazalwane, you take home now. I've been trying to sensitize from the time we started ukukhonza on Saturday morning. And I said, this is not a tick box exercise. Ngicela nilalelisise manje. Uzofunda nje verse by verse nje. Funda 14. Yes. Ngokuba uNkulunkulu ukhuluma kanye. Ukhuluma kangaki? Yebo, nakabili. Umuntu engakunaki. Awume lapho mzalwane. Kusho ukuthi sekuyindlela useze wakuvuma uNkulunkulu ukuthi abantu banjena. Siyabike, this is a report bazalwane. Eqhamuka kumoya. Ichaza imvelo yokuthina. Uye ngamanye amazwi bazalwane akayeke uJehova ukukhuluma nathi. Uyakhuluma kanye. Angalaleli. Akhulume nakabili kodwa umuntu anganaki. Awusho awusho lesilungu ncane Nkosi. For God speaks once Yes. and even twice, yet no one notices it, including you, Job. Ey. Ngiyalithanda leli zwi. Why, bazalwane, can we think about something that makes us not notice God speaking to us? Think about it for a second. It's a rhetorical question. Think about something that makes God speak once, ungezwa, and he speaks twice, unganaki. Let me tell you what happens, bazalwane. In most cases, it's activities. Whether activities of business, of life, or whatever activities, agcwala uminyanisi izindlebe zikamoya umuntu angamuzwa uNkulunkulu ekhuluma. In most cases, bazalwane, akukhona ukuthi uNkulunkulu akakhulumi nathi. Ukuphithizela kwempilo okudala umsindo. Ukuthi indlebe zethu zibe nzima ukuzwa ukuthi uyakhuluma, yena yebo uyakhuluma. Uyakhuluma kube akhulume kube kanti kabili. Kodwa umuntu angamthathi notice. My prayer bazalwane as sihlukana is this: uNkulunkulu kuba sisize sibe very attentive, sibe very sensitive to the speaking of the Holy Spirit. Uma wehla ngezansi lithi uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu on the third degree of sleep. Niyawazi bazalwane ama degrees of, there's alpha, there's what what what, niyawazi angithi? On the deepest uyakhuluma nomuntu. Akulethela ama images ekhuluma nawe, ekhuluma nawe, kukhona umyalezo akunika wona, eku-instructor for a day. Hey bazalwane, yazi kukhona, uyabona masifunda labazalwane, I like leli kusho likhuluma, as he gives you these things, he gives you the instruction for the day. Thina siyathanda bazalwane ukuthi sikhulume ngezinto, ngisho isiprofetho ongasiboniswa sikhomba phesheya. Kodwa usuke usiboniswe ukuthi kube khona okwenzayo namhlanje. Amen. Hallelujah. Manje bazalwane, do you see the chaos we are causing bazalwane ngokuthi singamthathi notice uNkulunkulu ekhuluma nathi? Uyabona nje, uyabona kwanhlezi phansi nje. Nengibuka the highest level of attention. If this attention, 5% of it, you can give it to God when we are alone. Amen. This church will be in a different level of dimension next time by this time, next year by this time. Amen. I'm not talking about the specific individuals. Sometimes unokufika enkonzweni kukhulunywe ngazuthi abantu abas mhlawumbe abama ngaphambili uyabona ubona ngathi bane special place ezulwini, noma abantu abama njengami bagqoka othayi bashumayela phambi kwabantu kube ngazuthi ba exclusive. But ngithanda la khuluma khona uNkulunkulu, uyamuzwa uthini? Uthi ngiyakhuluma nomuntu. Athi uPaul, yingakho bengifisa ukuba nonke ngabe niyaprofetha, ngoba in the prophecy ila uNkulunkulu abhobokelana khona nomuntu, akhulume naye njengaye, njengomhlobo wakhe. Funda, funda, funda inyathi. No, funda, funda baba uzwa. Awu, qala 14 to 15 16. For God speaks once and even twice, yet no one notices it, including you, John. In a dream, a vision of the night, one may hear God's voice. When deep sleep falls on man while slumbering upon the bed, then he opens the ears of men and seals their instruction. Yes, he gives you instruction while we are sleeping. Ukunikeza instruction, avuka umuntu ngaphakathi kamoya ezwe instruction, uphaphama uphelele ukuthi uvuka ufuze ifonini futhi. Umoya ongcwele khuluma nawe, kunikeza ama-image of communication in the full message. Awumthathi notice, ungena ku-TikTok, ucabanga ukuthi uqwashile, ucabanga ukuthi uyaqwasha, uphelelwa ubuthongo, kanti usunikezwe i-instruction ukuthi vuka ke manje, activate ufofozo, check WhatsApp, check Facebook, see what is trending. Imbambezela yebandla. Haleluya! Uyakhuluma nabantu. Nizwe bazalwane, akakhulumi nje nabaprofeti noma ukhuluma nezinceku zikaThixo, ukhuluma nabantu abamlalelayo nokumlalela, ukumuzwa bekhuluma. Hawu bazalwane, uyayibona lento ukuthi ukumisela abantu bonke, ukukhuluma nabantu bonke ukuze kube ubufakazi. Uma lithi iBhayibheli ngomlomo womprofeti Isaiah, uEzekiel, athi kusisikhathi lapho amafutha ayosuka ezihlahleni ayeyibaneni, lapho kungasabakho khona umuntu ofundisa omunye ngoNkulunkulu, lapho ngiyobhala khona umthetho wami ezinhlizweni zabantu. Mighty Jesus, when was the last time uvuka uzwa umoya wakho uyakhuleka kade ubambene noNkulunkulu, uvuka umqamela umanzi kade ukhuleka in your deep sleep? When was the last time? If it's not the last time, have you ever experienced that experience? If not, kusho khona la kusamele singene khona. Ngoba ngokusho kwakho shoyo uthi on the third degree of sleep. Uyafika okhulumayo, afike asike instruction yakhe for the day. Qhubeka, Nkosi. That he may turn man aside from his conduct and keep him from pride. He holds back his soul from the pit of destruction. Zonke lezi zinto ayikhulumayo is there to save men from destruction. Sisenkingeni engaka, bazalwane, esiyibonayo nesiyi-experienceayo is because ukulalela kwethu, indlebe yethu isibe nzima ukumuzwa ekhuluma. Ingakho ibandla kumele libe sensitive. Besaxoxa bazwane, kumele libe sensitive ibandla ukuthi lingalindeli uNkulunkulu ekhuluma ubaba uncane, kodwa likwazi ukumuzwa ekhuluma nomzalwane nangengane encane, limuzwa uNkulunkulu ekhuluma. Niyazwa, bazalwane? Sikwazi uNkulunkulu ukumuzwa ekhuluma ngesalukazi, sibonga uNkulunkulu, sibuza ukuthi akusasona esikhulumayo, ukhuluma kulibandla ngaye esimbona phambi kwethu. Niyazwa, bazalwane? We need that. That's what I was talking about, bazalwane, ukubuyiselwa kwezinto from its origin, ukubuyiselwa kwezinto from its authentic position. Hey, ibandla lidingeka kule ndawo, bazalwane. He opens his ears for men and seal their instruction, that he may turn men aside from his conduct and keep him from pride. He holds back his soul from the pit of destruction. Ukuze uNkulunkulu akubambe ungangena endaweni yababhubhayo, emgodini wabafayo, in the pit of destruction. Bazalwane, asifunde. Ngicela sifunde Psalms chapter 16 verse 7. It's just the next chapter. And then next. Psalms 16 verse 7. Ngiyakumbonga uJehova ongilulekayo, nasebusuku izinso zami ziyangiyala. Hey. Awufunde elakhe ihumusho, awufunde elakhe ihumusho. I will bless the Lord who has counseled me. Indeed, my heart, mind instructs me in the night. Bengifuna le version, angazi noma it's a there is a Islamic version. Ithi my inner man. Amanye athi my heart, it doesn't mention my heart instruction in the inner man. But now thina esifunda yona masiqale la, usuyezwa ukuthi the instruction that comes in a dream, in a deep sleep in the night, where is it come from? Is it comes from him. You will miss. Yazi bazalwane, umusa umzalwane ukuthi uma ulele awukhumbuli nephupho ekuyiphupha ukuthi ubuphuphani. Uphupha ukhuzwa izinja, ungasathukani kanje. Actually, even that, because I think I must prepare a preaching or a sermon of how to interpret dreams. There's so much happens while we are sleeping. oyiphuphayo waphupha uhujwa yinja. Waphupha uhujwa yinja. There's a spirit of immorality chasing you down. And the Spirit of God is trying to wake you up. There's a spirit of sexual dog in the Bible literacy or spiritual literacy signifies spiritual sexual immorality. So njoba ubona ucabanga ukuthi wena ukhahlela izinja, kanti no, isela lizile ukuzontshontsha nokudestroya nokubulala. Is hunting you down. And uvuka wena ucofoza uFacebook. Kunezimpi umoya ongcwele angakwazi ukuzilwa unga-alayinile wena naye. Ufune wena ungene uthathe yakhe iposition bese ibisiqoba impi kaNkulunkulu. Akukhona ukuthi yena ngeke azakunqobele, kodwa ngokusebenza kaNkulunkulu esebenza nomuntu ufuna acknowledge, admit bese yazipositiona. Yingakho kumele usendelwe isignal ukuthi kukhona into eyenzekalayo leyo. Phela uSathane bazalwane khona into engayembulela uNkulunkulu ngenyanga ukuthi uza njengempukane. Nayibona impukane bazalwane efika ihlale nje ekudleni kube ngazi ukuthi ayenzanga lutho kanti ishiya amaqanda abolisayo. And leyo nto bazalwane iyenzeka ngisho nasezinzulwini zobusuku leyo. Uyabona bazalwane le ndawo esikhuluma ngayo, ngiyabona ubuthongo ukuthi kunjani. Kusho ukuthi ubuthongo indawo engcwele. Ila kwenzeka ama-activities kaNkulunkulu phakathi komuntu noNkulunkulu. So in a reverse switch that, in the opposite of that, something should be telling you ukuthi uma uNkulunkulu esebenza nomuntu ezinzulwini zobusuku, kusho ukuthi noSathane khona kwenzayo. Asibhalele ngakho lezo bazalwane, but I know he's a direct opposite of what God does. That one I know for sure. I don't have a verse engakutshela ukuthi lithi verse, cha, but ngiyakutshela ukuthi uSathane is a direct opposition kaNkulunkulu. So uma uNkulunkulu ezokulinda acommunicate nawe ey'nzulwini zobusuku, kusho ngamanye amazwi uma umzalwane kumele ukuthandazele ubuthongo bakho, uthi Nkosi ubuthongo obuvela kuwe, ngingaphuphi imfumbe yamaphupho, something that has no direction. I don't even know what it is, and I can't even remember what I was dreaming. Because uyabona bazalwane, kusho ukuthi iphupho ngokaNkulunkulu bekumele ukhumbule ukuthi uphupheni uma uvuka ngakusasa. Nizwe bazalwane, kusho ukuthi uNkulunkulu ume nenhloso ngephupho lakho oliphuphayo lele, kusho ukuthi bekumele ukhumbule ngakusasa ukuthi uphupheni. Uma ngakubuza a simple question, where was the last time ukadulele waphupha iphupho wakhumbula ukuthi uphupheni? It's a signal. If ungakhumbuli lutho kwayizona, ungakhumbuli ukuthi uphupheni, kunzima. No, it's not a bad thing, but it's very important ukuthi sibe self-aware. Self-awareness. Niyazwa bazalwane, indaba yokuphupha ulele, indaba bazalwane sibhalele nangayo. Oh my God, sibhalele nangayo. Uma usanenkinga yokuhlukanisa eyakho imicabango e-occupy umqondo wakho uze ufike la ungalizwa khona iphimbo likaNkulunkulu, ungawazi nokwenza umehluko, hey bazalwane, kumele sikhuleke siye Nkosi, ithi Nkosi nali ibandla lakho nangu mina. Sifundise abantwana bethu emakhaya, singayenzi lento kube into yasenkonzweni, kube inhlalo yasekuphileni kwethu. Abantu bakwazi ukumuzwa. Hey bazalwane, uyabona uma utholakala uhleze ebukhoneni kukaNkulunkulu ngisho noma ngabe uthi ubhekele uqhamuka isangoma ngemuva kwembethwe. Ugitshelwa uNkulunkulu kukhona izinto eziqubukayo engahambisani nezinto ezibhedayo. Ah, bazalwane. Ezinthulwini zobusuku la sigqokiswa khona. Lapho uNkulunkulu exchange nathi izinto ezithile zobuNkulunkulu. Uphaphama usejuleni komkhuleko ungazi ukuthi there's an activity. Asimnikeze access uNkulunkulu ukuze kufike lapha simuzwa khona iphimbo lakhe kungekho muntu. Uzwa iphimbo kungathi umuntu okhuluma emva kwakho ekhuluma nawe uzwa ukuthi uNkulunkulu ekhuluma nawe. Niyezwa bazalwane? uNkulunkulu asisize bazalwane size sim-understand ukuthi akuwona umoya kaNkulunkulu wona. Niyezwa bazalwane? Wona umoya kaNkulunkulu ithi kodwa sidevelop ubudlelwane obuthi yena nami siyazana ebini. Umuntu ngongcwele ukwazi ukumfila ngisho uphakathi kwabantu kwi-elevator udrive imoto ukuthi yena usekhona ukuthi uyahlabelela nje uyageza kanti uyahlabelela yena usekhona. Kucaca ukuthi nensipho leyo esemehlweni nokuthi uyigeze kancane ngoba sekumele kume nokugeza ukumbonga uNkulunkulu. Hey bazalwane. Amen. Angazi noma kuyazwakala bazalwane. Ngithe sifike bani Psalms bani? Psalm 16 verse 7. Awufunde ncane. Ngiyakumbonga uJehova ongilulekayo, nasebusuku izinto zami ziyangiyala. Haleluya. Ebusuku uJehova ukhuluma nawe uyakuyala. Nizwile bethini abathi sula khona. Lithi ukuyalela ukudonsa impilo yakho in the pit of destruction. Ungamuzwa. Hey. He sees the instruction while you are sleeping. There's a communication while you are in a deep sleep. Uma ucabanga ukuthi deep sleep was for Adam, you missed it. Mighty God. Hallelujah. Hey, bazalwane. Inhliziyo yami. Ebusuku there's a communication. Ungivuka emini akunikeze vision. Ungasaleleke manje ubhekile. Kube khona izinto ayideposithayo emcabangweni wakho. Ezithinta ikusasa lakho, ezithinta ukukhonza, ezithinta impilo in general. Kube ne-communication eqhubekayo, uNkulunkulu ekhuluma nawe usuku lonke. Kungekho siwishiwishi somsindo ne-keyboard ebangumsindo enenezelayo ukuthi mhlawumbe kube khona into oyizwayo engathi manje sekuna environment ethile yokuthi hayi nangu usekhona. Cha, edeposit izinto, afake ama-business ideas, afake izinto. Uthi uyayibuza lento, ucabanga ukuthi uyayicabanga ukuthi idlule isonto, uthi udlule unyaka, uthi uyaqala uyavula ubone phambi kwakho. It's a sign ukuthi kwangayona imicabango yakho yafana. Hayi bazalwane. Ngathi ngelinye ilanga ngikhuluma nabazalwane ngathi into ebambezela uNkulunkulu ukuthi ahambise ibandla ngesivinini into yokuthi asiboni lento ayibonayo. Athi bekhuluma noJeremiah, athi Jeremiah, what do you see? Can I go deeper bazalwane? Kukhona indaba athi uNkulunkulu uma ebhalela uIsrael athi ningazenzeli imifanekiso ngaphansi komhlaba nasezulwini. No, angithi nizwile ukuthi bazalwane ebusuku ukunikeza ama-image. Abantu bakhuluma ngemoto ucabanga ukuthi isithombe esixhozwayo ukuthi ungazenzeli ngoba phela kwaleso sithombe esixhozwayo khona i-image esi-informal. What images are in your heart? If I may ask. And those images in your heart, who inform those images? And if those images are not formed by him who created you, then that is idolatry. We had a very long teaching about idolatry. How God hates idolatry. Asiphethe a carved image, but siphethe ithombe esizakhele zona thina enhloko. Uma fika kuAdam embuza uthi Adam ukuphi, uthi lapha ngicashile, kwenze njani, uthi ngizibone nginqunu ukuthi ubani utshele lokho. Usibona umuntu ubani othe unqunu. The image that you have now, who informed you of that image? As shameless as he was in his mistake, but God was in a position to come to him still. Amen. But uSathane, as shameless as he was, athi uSathane awufanele nokusondela kuye. Do you hear this? Do you see the contrast, bazalwane? uNkulunkulu ukuthi uhlulekile akumvimbi ukusondela kuwe. Kodwa ukuhluleka kwakho uSathane akusebenzisa ukubulala wena. Hey. Yingakho uNkulunkulu athi ngiyakhuluma nawe ejuleni zobusuku ukukudonsa in a pit of destruction. Ngoba imicabango yakho alone can kill you. Ngoba ucabanga ukuthi imicabango yakho kanti isingamaqanda esipho aphenduka impethu just to destroy. Ungaboni ucabanga ukuthi uyaphila nje. Akekho umuntu ngokwe-design kaNkulunkulu ophila nje. Khona okholwayo uSathane wenza sure. Ubazalwane. Zwane mina ngibekela amanzi mawushumayela nje. Mina mase ngishumayela ngize ngomamathe. Madoda emhlabeni. Ngizolo bebeshintshana kusuka baba sugijima ngibeka amanzi. Suku zwane kuhlale umacingwana hayi. Bezincebo lapho bezincebo. Bezincebo lapho. Manje nami ke Nkosi yami sengithi ngizoba incebo. Hawu mina nginawo. Akulungile bazalwane. Asigoqa. Jesus, 10 minutes. Asiye. Joel chapter 2, verse 28. Joel chapter 2, verse 28. Lesi isithembiso senu nabantwana benu. Nethola bazalwane. Amen. Ifuna inkosi. Kuyakuthi ngasemuva ngithulule umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Yes. Amadodana enu namadodakazi enu ayaprofetha. Yes. Abadala benu baphuphe amaphupho. Izinsizwa zenu zibone imibono. Hallelujah. Hey. Lesi isithembiso senu nabantwana benu. Sengiku-X but siya-X ngifuna siqale la. It's God interest. Abantu umuntu unokublame athi ngiyangibona nje lo mgodi ingoba unyatha kakhulumanga kahle kimi. Ngila ngikhona nje umncwango wathi ngiyazwa. Ngila Ngilapha ngikhona nje usibanibani wanginyathela. Kahle kahle ave kulula ukuphusha iblame ngokungahambanga kahle empilweni yakho nezinto ohlangabezana nazo. Ngezwa bazalwane, it's human nature. Kodwa la isifunde khona before sifike la, ngizwe bazalwane, uthi uNkulunkulu ngikhuluma nomuntu ebuthongweni bakhe obujulele, ngimkhansele mina self ukuze angangeni endaweni yokubhubha, in a pit of destruction. Mina ngiyamkhansela sesekumaSalms nge-spiritual inner man sakhe ukuba angangeni ekoneni. Kahle kahle, before anyone ublame omunye umuntu ngakho konke okwenzakala mhlawumbe ngezinye izinto ingahambi kahle, kumele siqale uqale kuwe nezozalwane, because kuthela izwi likuyala. Hayi bazalwane, uthi uMoya oNgcwele, noma ngithi uthi uNkulunkulu ekhuluma no noKhayini, athi uthukutheleleni kangaka, isono sikude nawe, kodwa ukunxanela kwaso kukuwe. Ezama ukumkhansela, uyabona kune internal communication nokudonsiswana. Uma uNkulunkulu embuza ukuthi uphi umfowenu, uthi ngumgcini nomfowethu. Kwangekho muntu lapha, bababili. Nebazalwane, it's an indication yokuthi uNkulunkulu akagcini nje kuphela ulele, aphinda aconverse nawe ecabangweni yakho. Eyi bazalwane, into nje ekhona eyokuthi kulula ukusola omunye umuntu ungathathi responsibility ngawo. So uqala kuphi? Uqala ukuthi uNkulunkulu kube khona izwi alikhulumayo. Uma elikhuluma nawe, ithi iBhayibheli, Job chapter 33, ithi uyakhuluma kanye, akhulume kabili, umuntu anganaki. Uyakhuluma kanye, umuntu akhulume kabili, uyakhuluma kanye nomuntu akhulume kabili, kodwa umuntu athalalise. That's where the crux of the problem is. Yilapho kukhona khona izinkinga, okuqala khona iy'nkinga. Okunye okulandelayo ke bazalwane, it's only destruction, just different levels of it. Akusekho, uyabona, like a moving train. Once nje wablocka indlela yokuzwa izwi elikhuzayo, we are in a destruction waiting to happen. Kwakwathi omunye umzalwane esiyala siyoshada nomkami, wathi, "Ake nisho, ngoba nithi niyashada nje, likhona yini izwi elihloniphayo babili ukuthi mhlanixabele ningasakhulumi, kube nani ukuthi manikhuluma nilalele?" I've never thought of it. I'm like, ah! Athi emshadweni, umshado is full of such. Khona ikhathi la oxabana khona, uzwe ukuthi unomsindo to the point ukuthi mhlawumbe omunye uyalubhekele, mhlawumbe umselela kwenye ikamera noma ulala kwenye ikamera and nixabana ngayo. Kodwa likhona yini izwi elithi uma likhuluma kini nobabili bese niyathoba? Uma likhona, then umshado wenu usune-foundation, one leg. At least you can work something out, because the distraction ekhona la, ongekho khona umuntu okwazi ukulalela omunye uma esecasukile, how that's a disaster waiting to happen. Akekho umuntu by design okumele akwazi ukuphila lingekho izwi elimkhuzayo, elimyalayo, elim-instructayo, elimcommandayo. Yingakho bazalwane kumele sibe nayo uMoya oNgcwele ukuze konke lokho okushiwoyo kube ngokufezekayo. Haleluya. Ngithe ngizoshumayela kafushane. Nasifunda khona John chapter 2 verse 28. Awuphi inkosi. Sisaqeda manje. Kuyakuthi ngasemuva ngithulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofetha. Abadala benu baphuphe amaphupho. Izinsizwa zenu zibone imibono. Hallelujah. Amen. Phezu kwani? Phezu. Akuna Greek, akuna phezu kwenyama. Akuna social class stratification phezu kwenyama yonke. Njengoba lisho iBhayibheli lithi uJehova uyakhuluma kanye noma akhulume kabili kodwa umuntu angamnaki. Phezu kwenyama yonke uNkulunkulu uyothulela umoya wakhe. Angithi usuyezwa ukuthi into evimbayo. Can I tell you something bazalwane? Asisekho isivunguvungu esiyokwehla njengesasePentecost. Wehla kwaba kanye umoya ongcwele usemhlabeni. Amen. Ulinde nje uzovula indlela ezokhona. Akho sishingishane esizokwenzeka. Uzulala ngathi indlu ngathi iyasheka ngathi ne-earthquake ngathi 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 hayi ngathi qhaqhazela amatshe ngathi uthi mesho umprofeti elindele ukuthi uNkulunkulu uzokhuluma seqhaqhazela amatshe kwaduma izulu kwenzeka uzokwenza ivoice encane khona. Voice encane. Into nje ongathi umuntu uyalalela kwengathi into edelelekile uma ungazi ungalazi izwi. Ungahamba uphuphe uthi ufune kubantu uye komncwango uthi kanti kune-voice encane ekhuluma nawe. Uma ungavula izindlebe nje ulalele uzoyizwa i-direction ekudonsayo from the pit of destruction to your repentance. Bazi into abazalwane i-repentance ngokulwa. The process of restoring your former glory. Lapho wawudesignelwe khona ukuthi uoperate at that level. Eyi bazalwane. Manje ke bazalwane lento amehlo ethu angifundile leli vesi njengabazalwane befuna beshumayeza abazalwane. Ngifisa sifike la sifakaza njengabapostoli ukuthi abantu mabebona isiphithiphithi babuza kwenzakalani namhlanje bese sisuma sithi lesi sithembiso senu bantwana bethu. Kubonakala abantu abasha beprofetha. Kubonakala izakazi zithi izolo ngiphuphile. Kukhona into engiyibonile izolo ngilele bazalwane. Njengoba umtho esathi ngisacela abazalwane beze ngaphambili bezobonga, bekumele ngabe lana asikwazi ukucontrola abazalwane besho ukuthi bazalwane khona into engiyibonile izolo ngilele. Iyangishisa bazalwane, angikwazi ukubuyela ekhaya ngangitshelanga yona ngoba kuthiwa ngimtshele yona. Isiprofetho singamehlo ebandla. Isiprofetho sisigxivizo sokusebenza kaNkulunkulu ebandleni. Isiprofetho singamandla kaNkulunkulu aphakathi kwebandla siqhuma isibindi. Bazalwane, ibandla elingenayo nelingaholwa nguye kubonakala ngakho ukuthi kungazwakali akuphuphi muntu. Akukho into eyenzakalayo eprogressive, akuzwakali, akuzwakali. Abasha bakhona, they are lost in a secular life. They don't even know. Church is one of the tick box exercises. Asambe senkonzweni, hayi siyile namhlanje enkonzweni. Besikhona. Hayi. Ngizwe ukuthi uMoya oNgcwele uthi asiphambanise namhlanje, asiqale ukukhuleka. Ngibonile? Saqala sakhulekelana, sakhulekelana, sakhulekelana because we want to make sure ukuthi uma sibuyele emakhaya, sibuyele singasafana seqaleni. Uma sibuyele emakhaya bazalwane, yila kuyoqala khona umshikashika bazalwane. Ila kuyoqala khona umsebenzi kaNkulunkulu esiyofakazelana ngamafoni nangama-voice note ukuthi khona into uNkulunkulu ayenzayo eSecunda. Ithusa umphakathi, inyakazisa umphakathi, umphakathi kukhona into eyenzeka esosha. Mighty Jesus, imangaza umphakathi, abakhulayo bayaphila. Hayi, asisakwazi nokubabeka izandla uma beqiwa isithunzi, basala bephila. Hallelujah. Mighty Jesus, sibakhulekela ngo-WhatsApp singekho, baphile lapho bakhona. We are not here to take. Besikhona saba ne-one day service, then what? Usikhiphelele uNkulunkulu bazalwane, abantu abasha bethu sipho ashanti nonke abantu abasha maniphuma lapha nihlupheke nithi wena Nkosi uthela leli yifa lethu. Siyanqaba ungabi namaphupho. Where are the dreams? We dream twice. Siyaphupha silele, siphuphe sibhekile. Unikezwe iphupho ubhekile. Never saw. Kuyizwa, this is a divine revelation of God ngokumele kwenziwe yimi ngami. Ubhekile uze kwehla amandla emcabangweni. Hey, asiqale sengiqale isikhathi sami. Acts chapter 2 verse 17. Acts chapter 2 verse 17. Funda ncane Nkosi, bese siyabonga suku sonke, bese sibonga uNkulunkulu, bese siyahlukanisa. Kuyakuthi ezinsukwini zokuphela, kusho uNkulunkulu, ngiyakuthulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayaprofetha, izinsizwa zenu zibone imibono, abadala benu baphuphe amaphupho. Hallelujah. Amen. Same scripture. So ke bazalwane, sengiqeda. I hope and pray as we go to our respective places sizomhlupha uNkulunkulu ngempilo. Ukulala ungalali njengenkomo noma ephethe uthi Nkosi, this is an opportunity for you to communicate with me. Communicate, Father. Uma uvuka ekuseni emsebenzini, ube nemoment la uhlala khona ebukhoneni bakho, ukhuleka. Futhi angisho kanje bazalwane, angithi sifaka practical steps, practical ways. Umzalwane nomzalwane akabe ne-alarm yokuvuka, akhuleke. Uma ungena, angithi sonke sinama-cellphone. Hayi bazalwane, angabi namzalwane ongena-alarm elimvusayo ukuthi akhuleke. Kunama-apps, kunayo yonke into manje bazalwane. Asiza umzalwane until ku-activate izinto ngaphakathi, ube ne-spiritual alarm clock la uzovela uphelele ubuthongo khona, wazi ukuthi sekuyiso isikhathi shakandalabos. Hayi, uzuthi yabona ke manje sekuyisi isikhathi, uvuka ugcwala indlu, ukhuleke. Sekushaya i-alarm yasezulwini ukuthi kuqale i-communication engaziwa abantu. Hallelujah. So bazalwane, siyadinga ukuthi uma sibuyele emuva, buyele emuva enyakaza izinto. Singabuyela singaze umzalwane ongenalo usuku afasta ngale esontweni, red flag. usuku bana nosuku ofasta ngalo ungatshelwanga ongakhethwalwanga lona yibandla athi umwana namhlanje awukuthulisa umsindo mhlawumbe umuzwe ngisho umisiwashi likhona iwashi iwashi lithi uyavuka manje uya kwamlungu mawuya kwamlungu kumele uye kuphi uye kuphi umiselo nalelo kodwa ukulo hayi angazi yezwakala lento basobana ngeke vele lime iwashi lokuthi kusasa ingane zesikoleni uyavuka ukuthi kanjani kumele uhambe lelo likhona kodwa ukwazi ukumisa iwashi within iwashi khona uzokwazi ukumisa phezu kwenyama yonke. Lesi sithembiso sethu nabantwana bethu ukuthi ngey'nsuku zokugcina uyothulula wonke umoya phezu kwenyama. Abadala bawuphupha amaphupho, iy'nsizwa nabasha babona imibono. When was the last time you were told of ngibonile ngibone something ethi beyikhuluma umuntu wakho umuzwe eqhaqhazela ubona the intensity of what she saw or what he saw. Let's go back.